I-agriculture ne-farming iyiyo yonke into esiyidingayo thina abantu. Thina sakhohliseka. Emva kokulahla i-spirituality, salahla i-agriculture ne-farming. I-agriculture ne-farming iyikho konke esikudingayo. Ixazulula zonke iy'nkinga zethu. I-agriculture ne-farming yenza ukuthi ube nokudla. Yabona if ukwazi ukucontrol ukudla from inhlabathi to plate, ucontrola wonke ama-cycles, wonke ama-link wa-control kuze kuyofika eplatini, usuke une-independence yakho. Kusuke kungekho lula ukuthi kufike umuntu akwenzise noma yini ngobani ucontrol ukudla kwakho. That is why kwathi mekufika abelungu bathi asami sohlahlela iy'moba sagoloza, sathi ngesikwenze lokho ngoba sasifuyile, sitshalile, sicontrola ukudla kwethu from inhlabathi kuze kuyofika eplatini. Namhlanje sivuka Monday to Friday, abanye Monday to Sunday. Sijaha iphepha nje. Can you imagine? Ujaha iphepha. Iphepha. Ngoba ulambile. Abantu la benza izinto abangazithandi ngenxa yokulamba. Abantu la benza imisebenzi abangayithandi. Ngisho ekuseni bevuka bayazidraga ngoba balambile. Ayikho into abazoyenza. Kumele bayinikele, bawunikele ngamandla abo. Ngoba banakho ukudla. Zizodlana izingane. Uzodlana unkosikazi. Kumele wenze into ongayithandi, ngisho umzimba ukutshela ukuthi this is wrong, kodwa uyayiforce ngobani awukwazi ukucontrol ukudla kwakho. Uyacontrolwa ke uma ungakwazi ukucontrol ukudla kwakho. Siyagula, siphathwa izifo lana ezahlukahlukene, sidla into esigulisa, ngisho sasazi ukuthi lokudla kuyasigulisa, still siyakudla ngobani asikwazi ukucontrol ukudla kwethu. I-agriculture ikunika i-independence. Uyakwazi ukuyimela. Kunezinto okwazi ukuthi lokhu ngeke ngikwenze lokhu. Yabo njengoba kuza lento yama-digital ID, nqaba igidi ngegidi zabantu zizoyifaka lento ye-digital ID ngoba izobe ilambile. Kuzovalwa izitolo, kuthiwa akho umuntu okwazi ukuthenga la ngaphandle kwe-digital ID. Bazoyifaka ngoba belambile, ngoba siyakwazi ukuya emsebenzini esingayifuni ngoba silambile. I-agriculture i-solution ekutheni ungacontrolwa. Investor kwi-agriculture. Okwesibili okwenziwa i-agriculture and farming. I-agriculture and farming can be imfundo yey'ngane zakho. Yabo njengoba kuza lento yama-digital ID, iy'ngane zethu ngeke ikwazi ukubuyela ey'koleni. Kuzothi awukwazi ukungena lesikoleni ngoba unayo i-digital ID. Kodwa uma une-agriculture and farming, isikole sazi kuzoba i-agriculture and farming. Zizofunda la eplazini lakho noma eplazini lenu numphakathi. Nihlangane nibe umphakathi nakho iplazi leni. Zizofunda kuleli plazi leni ukuthi inkomo isengwa kanjani, ukuthi utshala kanjani, ukuthi umhlabathi kumele ube njani ukuze utshale. Yabo? Ukuthi ukudla kustorishwa kanjani ukuthi kuhlale isikhathi eside. Yabo? Ukuthi imbewu irotate kanjani ukuthi iphinde ibuyele enhlabathini. Isikole sonke leso. Iyona mfundo okumele sifunde leyo, hayi lento esifundayo. So i-agriculture and farming can be imfundo yakho as well. Siphinde siqhubeke futhi. I-agriculture and farming can be umsebenzi. Uma usuqeda ukufunda lapha kwi-farm, uzosebenza khona. Uzosebenza khona leplazini. Uzosebenza khona leplazini, uhole khona leplazini. Iyakwazi ukuthi i-agriculture and farming ibe umsebenzi. Ungalokho ustress ukuthi kumele ngiyofaka i-CV. Uzosebenza khona leplazini. Iphinde futhi izoba ibhizinisi. Uzohwebelana nabanye abanamaplazi. Uhwebelane, that's business. And lelo hwebelane lakho ubuntu ngoba niyazwana nabantu enihwebelana nabo. Niyabumbana nabantu enihwebelana nabo. Futhi i-agriculture and farming can be a family business. If nanzi family business nonke niku-agriculture ne-farming, you are united because you face inkinga ndawonye, you come up with solutions to inkinga eyodwa. Unlike lento esenzayo uthola ukuthi omunye udokotela, omunye uthisha, omunye ufuna ukuba umculi, omunye act, omunye udokotela le, si-divided, hlukene. In the end zonke lezi zinto ezizenzayo zisibuyisela ngalutho ngoba sikwazi ukuyishiya esibongweni sethu. I-agriculture and farming can be
your job and can be your business as well. Siphinde siqhubeke nayo futhi. I-agriculture and farming ikunika impilo. Ikunika impilo kanjani na? Udla ukudla okuphuma kephi enhlabathini okukurechargeayo. I-agriculture and farming impilo yakho ngobani? Ngisho impande iyatshala imiphuma enhlabathini ingena ngaphansi kwe-agriculture. Mudla ukudla okuphuma enhlabathini uphila isikhathi eside awuguli njalo phela siyakhula nje isikhulu so izinto esifaka ngomlomo. Sidla izinto ezijovwayo. Sidla izinto eziprocessiwe. Sidla izinto ezinama-chemicals. Konke lokho kuphelele emzimbeni yethu bese siyakhula bese sithi konke kuvela kuMdali uNkulunkulu odala konke lokho. Sidlala ngoNkulunkulu kanti sidla udoti. I-agriculture and farming i-solution to zonke lezo inkinga. Lezi zifo ezibhubhisa abantu zivela ngokudla. So the more we invest kwi-agriculture and farming, the more singeke sithembele kula maphilisi esithembele kuwo. Asisakwazi ukuphila ngaphandle kwawo. Asisakwazi ukuphila ngaphandle kwemithi ethize. Agriculture and farming solves inkinga zakho zempilo. Bese kuzothi ukulandelayo, i-agriculture and farming can be your bank. Ingaba kanjani ibhenki lakhe agriculture and farming? Yabo njengoba kuza lento yama digital ID, imali zabantu zizofreezwa. Mayifreezwa bese ifuna back imali kuzothiwa iphi ID. Tholakala ukuthi awunayo bese uyahamba uyifaka ngenkani ngoba ufuna imali zakho. Kodwa imali yakho le ekhona njengamanje ungakwazi ukuthi uyiconvert into agriculture and farming. Lokhu uyithatha lokhu utshala, uthenga imfuyo, ufuye, uthenga ama equipment oyobolekisa ngawo abatshalayo, yabo. Leyo mali yakho izokusustain ngobani? I-agriculture and farming i-value yayo iyanyuka, ayehli. Njengemali usuku ibeke ebank ubolekisa ngayo angithi yanyuka i-value yayo. Ne-agriculture and farming imbewu zizonyuka ezabantu bekudinga ukudla. Imfuyo iyazalana, yande iyanyuka imali yakho. So i-agriculture and farming can be your bank. Zonke inkinga zethu zilele ku-agriculture and farming. We need to go back emasiswini. Njengamanje kune-program esiphushayo ngoba siyabona ukuthi inkinga zethu zidalwa ukuthi sashiya agriculture and farming. Kune-program esiphushayo sifuna ukuthi sicontrol ukudla kwethu from inhlabathi to iplate. Already sesine team eMbumbulu. Already sine team ePietermaritzburg. Already sine team eGoli. NaseMpumalanga nakhona sine team. Nase-Eastern Cape sine team esifomayo. Nase-Swaziland kune team esiqalayo. Sifuna ukuthi singene kwi-agriculture. Siyi-unit sibambisene ngoba ukuze survive lesimo ezayo sidinga ukuthi sibe unit. Bese siyahwebelana. That was a big mistake ukuthi silahle i-agriculture and farming. Njengamanje isimo siyaphoqa ngobani sizolawulwa ngenxa yokuthi silambile. I-agriculture will solve zonke inkinga zethu, ne-farming will solve zonke inkinga zethu. Sicela ukuthi sibambe la. Siyabonga kakhulu.